Singabingelela megama ngosiphiwe umfoka Ntombela bengicela nje ukuthi umuntu aqale ukungena kuleli khasi wenze ukulunga for subscribe button ukuze kuzothola okuningi kwenzakalayo. Sithi ke uhlelo isigaxa episode 3 so lokhu ke esiqhubeka nje sikufakela inkinga ebhekene nabantu abanye ke bayasaba abaningi bayasaba ukuthi ke beyibikele umphakathi noma beyibikele umuntu osondelene naye noma ibikele uma wakhe noma ibikele umzali wabe. So kungcono ukuthi ke mhlambe ke eze ezokhuluma ukuze mhlambe akwazi ukuthi mhlambe khona phazolapheka khona ngoba ke uma uthola mhlambe omunye umuntu usekhulumile bayakwazi abantu becomment besho ukuthi hayi mfethu lo muntu akenze kanjena enze kanjena bese ke yakwazi na ukuthi ebuke kuma comment ebe anonymous bese yabuka ama comment bese ke yathola ukuthi ke eyithole umhlahlandlela wokuthi kumele enze njani mayilana nalolu daba olufana nalolo njengamanje esibhalwe intokazi lapha esencane kakhulu incane bake njengoba nilibona nje usisi wami nje umncane kakhulu bafethu nice ufuna ukumuzwa ukuthi ke tshele abantu ukuthi ke isiphi izathu sokuthi ke asibhalele sisi wami sawubona yebo sawona yebo noma ungangazisho ngoba ungaze bekubambe yeah sisi wami usibhalelile kungani ukuthi usibhalele njengoba sesidibene ukuze ukuzokwazi ukuthi utshela umphakathi nabantu ukuthi isiphi wena isimo obhekene naso. Mina isizathu esidala ukuthi ngikubhalele ukuthi nginenkinga yokuthi ngibe nobudlelwano ne-stepfather sami. Yeah. Manje inkinga ukuthi ekudlelwaneni bethu kwenzeke izinto ebengamele ngabe zenzakaleni. Yeah. Ngikhuluma nje ngo4 months nganyakhe. Yeah. Inkinga manje angazi ukuthi ngizomtshela kanjani uma cause uzocabangani ngami. Yeah. And akukho nanokuthi ngimcebe because nami ngizizwe ngathi nginayo umuzwa wakhe enhlizweni yami for yena. Yeah. So nahlangana kanjani ne stepfather nihlala ndawonye noma kanjani awiqala nje mhlambe ekuqaleni usho ukuthi kwenzakalani mhlambe nize nithuke senihlangana nasi stepfather. Ukuhlukana kwamama nobaba kwathi sebehlukanile ubaba wahamba waphindela emakhaya. Manje nje bese ephindele emakhaya ngisale nomala sinjoba sihlala emqashweni. Njoba hlala la emqashweni umana una ukusebenza ama night shift. So ubaba lo stepfather wayejwayele ukufika mayifika afike emina afika ahlale nomathu ukuthi mina ngikho ngisesikoleni mase ngibuye sengasekho uma ngibuye sengihlala naye lo baba lo kwaya ngokuya silibe hlala kanjalo wagcina sengitshela ukuthi waqala ukungitshela ukuthi ngimuhle walibelethe ngifana nomana ngiyamchaza zonke lezo zinto kwaze kwagcina sekuthenini sigcina esengibamba ngendlela ethanda ukuba sentimental kwaze wafika ekuthenini sacela sesenza ucansi kanti sothi silenza ngibe nebad lahlala. So niyenze isikhathi singakanani nawe ugcine uso enjoya nawe mhlambe kwenzeni ucansi? Siyenze kambalwa kona siyenze embalwa kodwa ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi sesiyenza okwesithathu ingathi la sahlala khona isisu. Yeah. Neminyaka emingaki wena? Ngena 17. Jesu ufunda ba? From grade 11. Yeah. So manje uma wakho akaze akubuza umakho umekubuza kumakho ngoba phela naye useyabona manje ukuthi hayibo ingane yami njengoba nami ngibona nje ukuthi sikhona isisu uthini umakho wena umtshela ukuthini umakho umekubuza ngalolu daba. Angifuni qamba amanga impela ngiyamqambela amanga yena. Ngimqambela amanga because kukhona umfana akamaziyo ekade mazi ukuthi bengithandana naye. So ngimqambele amanga ngathi ingane eyakhe. Manje angazi ukuthi kuyafana izofika isikhathi sokuthi ifike ingane emhlabeni ingane ophuma ifana Nkosi yami yabo nje. Mana ke yena ke ubhuti lo othandana naye wazi oma wakho uthini yena ke mhlambe ke wazi ukuthi ingane yakhe. Hawu. Yeah. Wazi ukuthi ingane yakhe ngoba kade saqala ukuthandana mina naye. Uyayenzela yonke into ingane. Uyangiphathela ukudla mangimtshela ukuthi ngisho ama cravings uyazi ngithanda ama dunked wings hleze ngiphathela yena. Yeah. Nje ukhona he supporting the child. Yo manje ubaba wakho ke stepfather sakho uhlangana kanjani ke mhlawumbe mawubonana naso mhlawumbe nje ukwenze ezinye izinto. Hawu sahlanganela khona endlini ekhaya.
Mezobona uma wakho. Mayizobona uma wahamba nje ngena mina. Yo. Eh. Manje unaso isifiso ngelinye ilanga mhlawumbe ukuthi uma wakho alazi lento mhlawumbe kungaba kanjani? Hayi kona impela hayi. Angazi ngempela angazi. Angazi. Entweni kanje angazi ngempela. Ingakho ngibhalele ukuthi ngithole usizo because angazi ngizowenza njani. Yo. Ayi bafowethu ngiyathemba ukuthi niyeza ukuthi ke isimo usiso omncane abhekene naso sibhlungu kanjani. Ngiyazi futhi ukuthi ke nizoshare imbono lapho nisho ukuthi mhlambe ikuphi okunye mhlambe angakwazi ukuthi akwenze. Mhlambe ke ikuphi okufundile kuyona yonke lento le. Mhlambe nje ongakusherela umphakathi ukuze ukwazi ukuthi ube nolwazi mhlambe nezingane ezincane ukuthi ikuphi mhlambe ongakusherela khona ulwazi mhlambe okudinga ukuthi mhlambe ziligweme mhlambe izingane ezincane ezihlala mhlambe no stepfather noba. Empeleni angeke ngize ngisho ukuthi ikhona into engathi isolution because isabantu izinto zenzeka ngendlela ehlukahlukene ekuthini yabo kodwa I think it's irresponsibility yabazali ukuthi mabenza izinto bazenzele kude kunathi yabo ngiyacabanga ukuthi ikona okuright lokho ukuthi umzali angayi-include kakhulu ingane kwi-personal life yayo yabo so nje izo zonke lezo zinto lezo nanokuthi ke umzali uma ukuthi uyazi especially kulezi zinto lezi zokuhlukana kwabazali because leyo nto ave affecta izingane lezo zinto uthola ukuthi ilento nalento yokuthi obaba bafunda ukuthanda izingane zabo ngendlela eright because sigcina sesiyani nasendaweni engamele ngabe siyakuzona sibheka uthando labantu besilisa yabo ngiyacabanga ukuthi ikona engakusho lokho because nami kuphi manje nisaqhubeka nje nisabambana nayo stepfather nando uthando lweni empeleni ngizama ukum-avoid ngiyazama ukum-avoida but indlela a persistent ngayo nje uhleze la uyangifonela yonke lento sengize ngaze ngamsave ngegama lami nganami ifonini yami phela khona kuzobe ngathi ngifonela umngane nami ring ifoni kukhona uma ngenxa yakhe and ulanje ula akafuna ukungeka phansi uyacabanga afika fonela umama eqeda khuluma noma afonele mina so nje ngiyazama ukum-avoid sihlala endlini eyodwa njengoba ngichazile kusiqashile sihlala emqashweni yabo nje ngiye ngimlalele mayikhuluma naye amtshela ukuthi uzomkhipha baye endaweni yokuthi nangempela ngimbuka uma evuke egeza awusonke impela nje bahambe nje ngazi nami ukuthi kusho ukuthi usazongibiza yabo yo hayi bafowethu ngiyacela ukuthi ke sibambe kanje sisolinda ama comment bafowethu mangabe mhlambe nawe likhona udaba ofisa ukulishare umphakathi ukuze ukwazi ukuthi usizakale ungakwazi ukuthi usibhalele kunzima bafowethu emhlabeni ngiyacabanga ukuthi enye yezifundo la izona izifundo usisi njengoba eseshilo wathi obaba bathanda izingane zabo even noma seyihlala ne stepfather noma umama esengasekho no mama futhi bevikele izingane zabo